kuthiwa ngesikhathi bezenzela nje obaba nomama nobhuti nosisi bala eDandi babe bakhipha imiklomelo yezingubo esihlangene yonke 2.1 million. Sesifisa ngisho nokudlula i-Durban July. Businesses always compete on value chains. On behalf of the executive mayor, I extend a heartfelt welcome. Mbukeli we-BMK Uju Productions sawubona. Siphinde sikwamukele ohlelweni lwezindaba news. Namhlanje sithola udaba oluthi undunankulu wakwa-Sports Arts and Culture Honorable Mtomuhle Khawula ehambisana nomnumzane uCebo Mkhize oyimeya kamasipala wasendumeni nesekela likameya unkosikazi T Mchunu kanye nosihlalo wezemjaho yamasha emakhaya kwaZulu Natal umnumzane uMenzi Buthelezi bathamele umcimbi wokwethulwa kweDandi July obusendumeni. Lo mcimbi ubuthanyelwe abantu abahlukahlukene kubo kubalwa nonobuhle abasebancane nabadala. Umcimbi weDandi July kulindeleke ukuthi ube mhla zi-19 kuNtulikazi. Ubuyeli nabalaleli emakhaya siwumnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko kwaZulu Natal. Siwuhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal ngaphansi kobuholi bukandunankulu babo 18 Ntuli. Sizizwa sithobeke kakhulu ngokubona isasasa abantu besifundazwe sakithi kwaZulu Natal abamukela ngalo ezemidlalo isifundazwe sonke. Silake namhlanje kuLesibili endumeni kumasipala wesifunda uMzinyathi lapho sizokwethula khona umjaho wama-20 womtelebhelo kwalapha eDandi obizwa ngokuthi iDandi July. Lo mjaho uqale eminyakeni eminingi edlule kodwa eminyakeni engama-20 edlule kwase kungenelela uhulumeni wesifundazwe nohulumeni wasekhaya womasipala wase unyuka kakhulu. Masizwa umlando womjaho kuthiwa ngesikhathi bezenzela nje obaba nomama nobhuti nosisi bala eDandi babe bakhipha imiklomelo yezingubo blankethi bashintshisane ngeimpuphu noshukela eyashini elwinile. Kodwa ke today lo mjaho usukhule ngalendlela emangalisayo. Ngonyaka odlule ku-2024 ihashi eliwinile ku-main race lalihambe nesizumbulu sika 350,000. Kulo nyaka sizokhula leso sizumbulu. Angifuni abahleli ukubagijimela phambili kusho ukuthi sizokhula kangakanani, kodwa engingakusho ukuthi as i-department ama-sponsors ethu ngonyaka odlule agcina eme ku-1.9 million rand. Kulo nyaka already sesidlulile ku-3 million, siku-3.1 ama-commitments. We are hoping kuzothi kushaya umhla ka-19 sibe siwalunguza mhlawumbe amamiliyoni eqile kwamane kuya kwayisihlanu. Ngakho-ke uyalibona isasasa ukuthi likhula kangakanani. Ngakho-ke siyathobeka kakhulu, sijabule kakhulu, sithi umsebenzi omuhle awuqhubeke, umdlalo omuhle awuqhubeke. #isukile kwaZulu Natal. Yes, iprize ungqongqoshe useyimemezelile umfowethu Khawula, iprize esoyikhipha esihlangene yonke 2.1 million. Sesiredi kakhulu ngishilo ngathi sesivive ngakho konke. Umuntu mayeza la uzokuthola konke akudingayo. Ngakho nje abakhuleka abantu beze futhi sifuna kugcwale ngaphezulu kwale minyaka okuhlale kuba kugcwala ngayo. Sishilo ke sathi kade sikhuluma lapho ukuthi sesifisa ngisho nokudlula i-Durban July. Kanti uma sihlabela phambili mbukeli sithola udaba oluthi osomabhizinisi abahlukahlukene asebephumelele bathamele umcimbi webhathu obuhanjelwe uDJ Zinhle, uTiyo Baloyi kanye noThatiso Dube obusemhlanga. Kanti inhloso yalomcimbi bekuqhuquzela abantu ukuthi bangasabi ukuqala wabo amabhizinisi bephiwa namasu yokubhekana nezinselelo ezilethwa yilomkhakha wezamabhizinisi. Intatheli ye-BMK uMsawenkosi Duma uyabika. Namhlanje sila eMhlanga ePremier Hotel nokuyilapho esizothamela khona umcimbi webhathu. Ngaphakathi singase sithole uTiyo Baloyi, uThatiso Dube noDJ Zinhle. Asingene ngaphakathi siyibonele. Bhathu and
and the amazing people who work there came up with this exciting initiative called Walk Your Journey. This is an opportunity not for you guys to find out about these entrepreneurs and be intimidated by what they've done, but just for you guys to be able to see that abantu abafana njengani in your businesses, they have been through so many different things, experience highs, experience lows. As much as you are here to hear from them, we also want to hear from you. We want you guys to connect with each other. Who knows? There are future billionaires in this room. If you're a future billionaire, say yes. Say hallelujah. In the name of Jesus. Businesses always compete on value chains. So you need to make sure that you have a strong, optimized model structure that is more efficient than your competitors. Because once you have that unlocked, you will always do better than them. A lot of people are sometimes negative to new things, but eventually they'll come. Understand? But you have to also always do the groundwork. There's no shortcut. Obviously now there's social media. You can post, blah blah blah. But I don't even think that I'm the best person to vouch for taking care of the human, because if I'm awake, I'm working. If I'm not with my kids, if I'm not, I don't know, sleeping, I'm actually working all the time. But it's a very valid thing to do, to invest in yourself as an entrepreneur, because if you're not okay, nothing else is going to be okay. There's a lady who is sitting maybe behind you. She needs your help. Please make sure you connect with that lady. Like offline, please. Njengoba besithembisile ke mbukeli we-BMK YouTube Production ukuthi sokuthatha sikubeke la eMhlanga Premier Hotel. Uzwele ke futhi uzibonele izipika zethu zikhuluma, ishelana inkundla nabantu be-interact bebuza imibuzo njalo. Abanye bahlomula ke bathola imikomelo ethile futhi ke wonke umuntu obekhona la kube khona phuma nakho. Mina ngumsawe wenkosi wakaduma isibongo ngithi ayiphindi ibonane. Kanti udaba engiphetha ngalo mbukeli luthi undunankulu we-Culture, Sports and Recreation uRiya Mabuza ehambisana nezikhulu zakwaSITA neze-G20 nabanye bathamele umcimbi wokubungaza izinhlobo zamasiko aseNingizimu Afrika. Lo mcimbi ububanjelwe esifundazweni saseMpumalanga eMalahleni mhla zingama-26 kuNhlangulana ka-2025. Kulo mcimbi bekuhloswe ukuthi kubhekwe udaba lwezemthetho ezezimali kanye nokushicilelwa. On behalf of the Executive Mayor, I extend a heartfelt welcome and a sincere thank you to all those making this initiative possible. May the 2025 Creative Arts Masterclass be a resounding success, and may its legacy be felt long after its final station. I thank you. Yilezi ke besikuphathele zona okwanamuhla. Khumbula ke mbukeli lapho ekhaya ukusilandela kuzona zonke izinkundla zokuxhumana. Izindaba News, nisale kahle.